nayo ukuba naloko esinakho sikuthole ngomusa. Sibili izandla zethu ezulwini. Uyathethelela zonke izono, uyazelapha zonke izifo, ubuyisa ubusha njengokhosi. Izono zethu uyidedisa njengokuhlukana kwempumalanga nentshonalanga. Bhekani-ke lithi iBhayibheli njengokuba amazulu ephakeme phezu komhlaba, lunjalo uthando lwakhe kubo labo abamesabayo. uNkulunkulu onjalo nje bafowethu usithanda singamazi sasikude ngenxa yezono zethu neziphambeko, kodwa ngenxa yegazi lakhe uyasenza saba seduzane. Manje besikebongeni noma u2 minutes kulitende. Besikebongeni noma u2 minutes kulitende. Miyeke umeza mhlawumbe ayikho into angayibonga, ngicela ubonge wena, bonga wena. Sibhekile kuye engumqalisi nomphelelisi. Khona sebebonga already, khona sebebonga already, khona sebebonga already. Izibongo zikufanele twala laphakathi. Hathamando khoshakatapa. Izibongo zikufanele. Wena ongagcinanga thina kuphela ngoba sikholwa. Ugcine thina kukholwa thina. Wagcina nabantwana bethu abangakholwa. Wabafihla ngenxa yethu. Imitheni yethu ayifuni, kodwa sithe masikena nensindiso. Wabalonda wabagcina. Akusikhona ukuhlakanipha kungenxa yomusa wakho. uJobe uthi mayabhana athi kodwa mina bengiyakumfuna uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ngiyayibeka intaba yami. Athi ngoba ngiyazi ungakwenza konke, ungakwenza konke, ungakwenza konke icebo lakho. Omunye uyabuza abanye uthi wenza kanjani kwenza uphile ungenabazala ubafethu. Umusa kaNkulunkulu uphila njani ungasebenzi, uthi nongenamana-keza zothenga. Uphila kanjani ungena income every month. Umusa kaNkulunkulu. Kodwa manje ngicela sibile izandla zethu bafowethu. Halamando shamatama. Asicela lutho, asicela lutho. Yabo manje ngicela ungacela lutho ugqibela namhlanje ebusuku ungasacela lutho. Uvela uthi baba ngiyabonga, uthi baba ngiyabonga. Uthi baba ngiyabonga, baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga, ngiyabonga. Ake sivule umlomo wethu sonke sibongene enkosini. 1-2 minutes sonke siyabonga sibili. Akekho thule everyone. Uvule umlomo ngaphakathi entendeni. Uthi baba siyabonga. Uthi baba siyabonga. Uthi baba siyabonga. Iy'celo zenu bazaziwa nguJehova. Kuba nokucela nokubusa. Bese baba ngiyabonga. Siyabonga. Kuwona ngaphakathi. Sigelile. Ezinye izinto phephulwa. Ezinye ingakaphephulwa. Kodwa siyabonga. Baba wethu onamandla. Sibonga ukuthi wasithwala. Baba wethu ayigwele. Wasigcina. Baba wethu onamandla. Kunayitaba. Engamfanele sifabuse. Kodwa umusa wakho. Wasifumela. Ngeke siyabonga. Baba wethu onamandla. Kunemigodi ekwakufanele singaphumi kuyo, kodwa ngenxa yomusa wakho saphuma. Baba wethu onamandla ohlabelelayo uthi nangangasi ngiphunyuke kanjani. Athi namanje ngisamakhele. Athi namhla Nkosi siyamangala. Ungasibheke emuva ukuba wena Nkosi bewungenathi nabesafele endleleni. Siyabonga, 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 siyabonga. Abanye bayekile kodwa thina siyengakha. Abanye bahlekele emuva kodwa thina siyengakha. It is not by might but kubumusa wakho. Wena ezini lakho akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Siyabonga. Sinikeza udumo themba labakholwayo. Sinikeza udumo wena othanda ilizwe kangaka waze wasithengela ukuphila ngegazi lakho. Sinikeza udumo. Ake simshayelele izandla uJesu sonke simnika udumo.
Asimshayeni izandla sonke simnika udumo. Asimshayeni izandla enkulu church, come on. I know you can do better than that, but I know. Oh, good God. Sihlala phansi egameni leNkosi. We bless your name. Almighty God. We bow before your throne. We bless your name. We bless your name. We bless your name. We bless your Almighty God. We bow. We bow before We bless your name. We bless your name. We bless your name. We bless your name, Almighty. We bow. We glorify. Izandla zethu sonke samukele umprofeti uJobe eze ngaphambili.